Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomkele kwesimanje sokulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi uThabani laphana-ke osevamise ukuvela laphana-ke ku-TikTok ey'nkundleni nje zokuxhumana exwayisa abantu ngazo-ke iy'nkemu-ke laphana-ke iy'nyanga-ke ezizenza ngempela-ke abelaphi bendabuko. Kodwa yena-ke laphana-ke uThabani-ke ufike wayeveza laphana-ke ukuthi-ke ngempela-ke zikemu-ke lezi nyanga. Usevele-ke wakhwela wadilika kuyena laphana-ke uSisikangizwe uwelile Mchunu-ke ngokuthi-ke akaphume ngempela-ke ey'ndabeni-ke ezithinta-ke wona-ke amadoda. Mbukeli nansi-ke inkulumo yakhe-ke uThabani-ke eyisho nje eyibhekise kuyena laphana-ke uwelile Mchunu. Mbukeli ake kuthi-ke yona-ke le video yakhe-ke uThabani ekhuluma yena mathupha naye-ke uwelile Mchunu. Siyabonga. Msisi ayifuneki lento yakho. Ubu-right ujoka nomsizi ngemoto evuzayo nani nani. Uyabona mawulibele ungena endabeni zamadoda. Mama ayihambi leyo ndlela. Phuma ngempela lapho. Ngikukhuza ufaka umNazaretha. Ngoba angifuni ukuthi at least ulahlekelwe yilento ekuthiwa isibindi. Akufocuse. Bawuthi uShembe yakusebenzela, cela ukuthula kuyena. Awumcele nje ngisacela ukuthula Nkosi yami ngafa umlomo manzi. Ngicela ukuthula uNkulunkulu wami. Uzobe siyakunika ukuthula ngoba awukwazi ukucela isinkwa akunike itshe. Kodwa angisayithandi indlela ohefuzela ngayo phakathi kwabantu besilisa. Angusabisi futhi. Ngiyakutshela nje ukuthi ayisekho yinhle lento. Ngoba uyabona njengoba wenza kanje uyalibulala izwe. Siyaqala thina ubona umama yonke indaba ongafuni ukuthi imdlule. Yonke indaba. Hayi mana mntakwethu mana. Ungadumi ngamasimba. Mana nje kancane. Awunje uyiphathe kahle. Sofike kwangingengetshe manje ukhuzwa la. Ziphathe kahle. Uyakhuzwa awudelelwe. Usakhuzwa nje kwamanje. Ngoba uyabona nje akufocus ekitchen. Focusa lapha ekuphekeni amazambane nama-beetroot na yonke lento uphakele bonke abantu. Kancane kancane nje ikhishi lakho lizowiswa ile ndaba zakho. Akufocus. Afune ukukhuluma ngako uyozofaka ispices extra ku curry. Focus. Focus mntagogo. Focus impela. Uyabona mina ngizokutshela iqiniso akufocus. Focus impela. Mina ngayizwa futhi indaba yami yokuhlukana neex yami ukuthi wena ufuna ukuxambikela ngonyawo lakho lolu namansense kuleyo ndaba leyo ngoba naku usisi wakho lo engangithandana naye. Phuma lapho. Awufocus. Wangitshela impela Sanele ukuthi hey besuthi uyangena ngalonyawo lakho linamansense eninomsizi nanithi nifuna ukungivimba kwi social media kanjani manje? Yaphela mina bengithandana nodadweni uSanele. Wangitshela ukuthi wena sofuna ufala onyawo lakhe linamansense ayingenwe indaba zabantu ababili yosala wedwa. Akufocus. Focus sisi. Focus ngempela ngoba uyabona uma ungafuni ufocus